Maningizimu Afrika. Ngiyacabanga ukuthi siyadinga ukuzazi ukuthi singobani. Kunombuzo la othini, kungani iningizimu Afrika inje? Ingani abantu bephila kanje? Ingani abantu benza kanje? Incazelo yaloko noma impendulo yaloko ukuthi ukungazi. Sihlusha ukungazi leningizimu Afrika, sonke sazi. Futhi akekho kwaziyo nabaziyo abazi ukuthi bayazi. Ngoba ukube mhlambe siyazazi ukuthi sisukaphi. Ukube siyazazi ukuthi siyaphi. Ukube siyazazi ukuthi sikuphi. Manje asazi, asinalo ulwazi lako konke lokho. Sitshentse siyazi iningi lethu ngoba phela siyabantu, kumele sihlala sitshentse sinempendulo zawo yonke imibuzo noma isimbumbulu ingasadinga impendulo. Asizazi ngoba nomunye unokulahlekelwa imvelaphi yakhe ukuthi ufike kanjani la esekhona kuze kufika kuyise noma mhlawumbe ukokhothile la agcina khona ulwazi lakhe. Kanti futhi akazi ukuthi kusasa kuzoba njani. Sinokubona izinto mase siyathuka ngoba mesingazi ukuthi sifika kanjani la sikhona. Asazi nanabantu esiphila nabo kasibazi. Kwayithini uqobo asazi. Sikhuluma into esingazazi. Nibona le nto leyo. Enye into futhi esihluphayo sigcina sekunabantu esisixabana nabo ngokungazi, ngokuswela ulwazi. Abantu isikhathi esiningi sibazondayo noma sibanyanyayo ngoba mhlambe sithi benza amaphutha anzima kuthina. Labo suwe sinephutha ngokungaboni ukuthi abasuke bekwenza akusile iphutha. Ithini esiswela ulwazi? Ziningi kakhulu into ekumele sizazi. Manje enye into engiyishayo lento esiyifundiswe ezikoleni akuzona lezi ekumele ngabe siyazazi ukuze sazi. Ngoba ungafunda uthole iziqu ezingakanani ekugcineni awazi. Kwauthi iqhamuka ke zona lezi ziqu awazi. Mase ngake sithole nje ukuthi sizazi mhlambe thina mhlambe uqale nje ngokuzazi wena igama lakho ukuthi ubani wakabani usukaphi. Umuntu nje azazi yabona ngoba iyasihlupha lento yolwazi. Ngoba sihamba shayiseka manje. Sibona izinto esiqala ukuyibona unyaka nonyaka ngenxa yokuthini asazi futhi mesingayilindele. Ngiyabona. Ingawo sithini awazi lutho ngami. Ufuna ukwazi utho ngami noma ka ufune kwazi lutho ngami. Yini lo? Ubani wena?